Ingebhe ngokushoda kwemali ezweni. Isona sihloko esizokhuluma ngaso namhlanje. Siyabingelela. Kwakumhla ka7 kuSeptember 2023. Iphephandaba Ilanga ku page 2 walo laba nesihloko esithi Ingebhe ngokushoda kwemali ezweni. Kwakuloba intatheli Ilanga. Lo mbhali wakhala ngengwadla yokuphelelwa imali kwezwe lethu. Yaphinde yakhala nangokukhathazeka kwalabo abaqaphelayo ngokwenzakalayo. Yase noma kwase kuvela lesi sithombe se quality of education in our public school systems. Ngoba cishe sicela ningakuthathi lokhu mhlambe njengokuthi sihlasela abantu, but kuliqiniso ukuthi inkinga esinayo ikakhulukazi thina abantu base-Afrika noma abantu abamnyama, inkinga yethu asinaki, mhlambe futhi asiqapheli, sijike futhi singabe nandaba. Ukuba leyo nto esingayiqapheli ingasilimaza kanjani, mhlambe ingagcini ngokulimaza thina kuphela, igcini yolimaza izingane zethu. Uthatha sinandaba naleyo nto asiqapheli, but ke lokho mhlambe sizokublame kwi-education esiyitholayo ngoba cishe mhlambe izikole noma i-education mayingafocus ekutheni ifundise izingane ukuthi kucatshwanga kanjani, not ukuthi yini ekumele zicabange, because the moment you teach me what to think noma how to think, hayi mfethu uthanda ungifundise, because into ebalekile how, because if umuntu efundisiwe ukuthi kucatshwanga kanjani ngeke ayenze le mistake yokunganaki. Njengoba nale ntatheli Ilanga yaphinda yaba nokukhathazeka kulabo abaqaphelayo ngoba naye wazi kahle kamhlophe lo muntu weloba ukuthi iningi labantu abanaki noma bebengasibona lesi sihloko sibhalwe ngamagama amakhulu ephephandabeni ukuthi kufuna sibe nengebhe ngokuthi izwe lethu selishodelwa imali. Abanye abantu bazoyibona lo nto ibhalwe bashiye kanjalo ukuthi buka izoba affecta lo nto, bathanda izoba affecta, and ingagcini ngokuaffecta bona, ihambe iziyo affecta ngisho izingane abayizalayo. Kodwa njengokuthi ke ba abantu abanganaki ke kuphele kanjalo. Mhlawumbe mawuzoqaphela ezweni lethu South Africa kunabantu abaningi bokufika abavela kwamanye amazwe. Most yabo bakhala ngokuthi bahluphekile, bathi basabela impilo zabo emazweni abo kungenzeka bafe. But mawumuntu nje oqaphelayo uyathola ukuthi no, most yabo bama economic migrants, babalekile emazweni abo ngoba kuyahlushekwa, imali ayisekho. Mhlambe nakhona bana amaphephandaba afana neLanga alobayo axwayisa abantu ngezinto ezithize, but uthola ukuthi mhlamba banakanga, bayithuka sebesesimeni sokuthi kufuna babaleke emazweni abo beze la eSouth Africa bezoqamba amanga bethi bazobhaca. Kodwa ubona kahle ukuthi labantu ayikho into abayibhacayo, babulawa indlala. Maningi ngabamazwe mhlambe nje mawungase njengaseMalawi nje angaze ngizokuthiwa kunezimpi eMalawi, even naseZimbabwe azikho izimpi, into ekhona indlala, imali ayikho. But mabefika la abantu bakhona bethi bazofuna ama-asylum seeker permit, mhlambe begcine bawatholileke ngendlela, but ireality uthola ukuthi into ebenze babaleka izwe labo lishodelwa imali selisendlaleni. Nelethu ke as we speak noma njengoba sikhuluma sisenkingeni yokuthi nalo selishodelwa
imali. Ingakho sithi azikuveze lokuthi sakubona kubhaliwe kwisolezo not kwisolezo kuyilanga kwakumhla ka7 September 2023 into yayizolo ke namhlanje njengoba ngikhuluma nje u31 January 2024 uSeptember last day into yayizolo lonto le and as we speak izwe kubika ukuthi seliphelelwe imali noma isiyashoda kakhulu. So lo mbhali waleli phephandaba ngoba siyalifunda leli phepha vele la kwaZulu ucishe lona elithenga kalula nesolezo. So lentatheli ke yabika noma yakhala nangokuthi uhulumeni wethu ucwile kakhulu ezikweletini and yayithi mayibika lokho sasesicheck ukuthi mayethi ucwile kakhulu ezikweletini usho ukuthini kwavela la ukuthi imali noma izwe isikweletu esinalo noma esinaso singapheka 2 trillion rands. Imali ke mayisiyama trillion uyaye uqale kuma million thina sithi ningi imali ma million but wadlula isigaba sama million kuye kube khona isigaba lesesibizwa ngokuthi ama billion wadlula ama billion sokwama trillion thina ke njengezwe isikweleti esinaso kuthiwa singaphezulu kuka 2 trillion rands zibuzeka ukuthi imalini iinterest ekufuna ikhokhwe. Khumbula phela mangabe ukweleta kunemali ekuthiwa ama interest nani ngenibe nama loan neniye komashonisa. Just imagine izwe makuthiwa likweleta more than 2 trillion ukuthi imalini interest ekufuna ikhokhwe lelo lizwe lelo. So inkinga esinayo kuthiwa sicwile shi ezikweletini siyizwe and kuliqiniso umuntu oyenzayo i-research u-National Treasury no Department of Finance kunento ayikhiphile ebizwa ngokuthi ama cost cutting measures la khona okushiwo khona ukuthi imisebenzi ethize kahulumeni kufuna incishiswe ngoba imali yokwenza ayisekho lokho kuzo affect lento ebizwa ukuthiwa i-service delivery and lentatheli yazi yaphinde yaveza ngiyakubona nayo ephephandabeni eliloba ngesilungu ekuthiwa i-Sunday Times. I-Sunday Times yona yabika ukuthi ithola imbiko from ku-National Treasury noma lama cost cutting measures akhishwa u-National Treasury kuveza ukuthi uhulumeni usephoqelekile ukuthi akumise ukuqashwa kwabasebenzi. Uyabona ke umsebenzi kuyenzeka uthola ukuthi sekushaya isikhathi sokuthi retire emsebenzini mhlawumbe usena 60 or 65 kufuna retire emsebenzini lo muntu kusho ukuthi mangabe as we speak makukhona umuntu retire emsebenzini ayifeel iposition yakhe makukhona umuntu oresignayo khona ukuthi uya resign emsebenzini mhlawumbe ufuna ukuyiqalela lakhe ibusiness ayifeel iposition yalowo muntu noma sigcwalisa isikhala salowo muntu makukhona umuntu ozoxoshwa emsebenzini njengoba sazi ukuthi kunabantu abenza corruption nama fraud uyaxoshwa lo muntu emsebenzini once waxoshwa lo muntu emsebenzini akumele sifake sifeel isikhala sakhe noma igcwalise iposition yakhe ngoba imali kumholela yikho kuyenzeka umuntu ashone njengoba siphila nje umuntu ngoba ngeke ngisho ukuthi ungafa noma inini kufuna ubonga uNkulunkulu mawuvuka noma ulala ukuthi uyaphila ngoba ungafa noma inini umuntu uphila njengamanje mawuyisisebenzi sikahulumeni washona iposition yakho akumele ifilwe noma igcwaliswe ngoba imali okholela lo muntu ayisekho. So leyo nto ke uthandi izwe affecta i-service delivery ngoba abasebenzi bazoshoda. And number 2 labantu abanganaki kuzovumele bazi ukuthi uyazi ukuthi izwe makuthiwa lishodelwa imali lento ekuthiwa i-unemployment noma ukungasebenzi kwabantu izonyuka iye phezulu uyabona ke i-high rate of unemployment inenzalo iyazala njengomuntu into eyizalayo ke i-crime once izwe lanento ebizwa ngokuthiwa i-unemployment noma imisebenzi ayisekho
into ke ezovela automatically kuba icrime, and then icrime ezo affecta wonke umuntu, ikakhulukazi uyabona umuntu okwi-middle class osebenza kahle akayinaki, mhlawumbe ngeke ayinake lento ukuthi izwe lishodelwa imali ngoba uzothola ukuthi uya-afforda, but labantu abaphuwa bazohlasela lo ongekho phuwa bamtshontshele, angithi uyezwa, and once wantshontshelwa mhlawumbe uzogcina ucunuka, mhlawumbe you are not even emotionally intelligent, izinto uzoyithatha ngolaka, uzoyithatha ngenhliziyo, and u-law enforcement uhlezi ucuphile. Once nje wenza imistake washaya umuntu ngoba phela umuntu mengishuntshela kuyenzeka akhahleleke, sekuyi-crime lo nto le, ibizwa ngokuthiwa i-assault. Mhlambe baze bathi ukuyigcoba ibukeke kahle bathi assault bese kubhala u-GBH, gross body harm. Mhlawumbe umuntu utshontsha into yakhe ebizayo sekunama-TV manje o-QLED o-OLED, kuyintshontsho kuwumfana kubulawa indlala, bese uyakulimaza, bese uyaboshwa. Mhlawumbe to a point uthi mawuthola iphoyisa elineconsi libhala ukuthi attempted murder. Just imagine uyisebenzela kahle, yabo, uthi noma ngathiwe izwe lishodelwa imali, shame mina nginandaba ngafunda ngiya-afford, kuyafana bazokugangela laba abanga-afford. And i-reaction yakho mayiphuwa uthanda law enforcement uphe kwakho ngoba phela nawe ngeke uyimele indaba okugqekezelwa, vele ke mayovula icala ke emaphoyiseni lezi zinto zokugqekezelwa in most of the cases kuthiwa it's a minor case, yabo, ugcina nawe unengeka ke mhlawumbe ureacta ngendlela oreacta ngayo bese uyagaxela. So lento le njengoba lentatheli yaba nokukhathazeka ngabantu abangaqapheli, kwakumele ikhathazeke ngoba labantu abangaqapheli bayasilimaza. Nansi ke enye into ekhona ekuzofuna niqaphele, ikakhulukazi nina enifunda ema-university, ngoba mhlambe nananiqapheli because into eshayayo ingakho utshwala kube sengazi ukuthi sinenkinga nabo, ngoba umuntu mena kutshwala nalento ekuthiwa i-entertainment akaqapheli noma ngathi ukhuluma into ebucayi kanjani okumele ngabe uyayiqaphela, ngoba ekugcineni izo-affecta yena, izogcina affecta ngisho iy'ngane ayizalayo, but uthola umuntu akaqapheli. Uyabona nje mawufunda mase kuthiwa izwe lishodelwa imali, kahle kahle lezi ngane zisuke zifunde ema-university zisuke zifundela into engekho. Ingakho sikugqugquzela ukuthi nina enikwi-middle class, indlela mayikhona ususebenza umsebenzi okuholela imali ebukekayo, ake nime mhlawumbe kule zinto zeni zokufunda, nithi nifuna ukuba nama-masters nama-PhD, mhlawumbe nokujaha iy'moto ey'bizayo, uthothi ngenyanga mhlawumbe you pay more than 8,000. Ake nithathe leyo mali nivule small businesses for the sake of your own kids, ngoba izwe makuthiwa lishodelwa imali kuyimanje kunomuntu ophuma e-university ozohlala iminyaka, kunabantu abagraduate mhlawumbe abo 2015 2017, uthothi kuze kube yimanje umuntu akawuthola umsebenzi, and that is very painful, very painful. Makuthiwa njengamanje as we speak izwe lishodelwa imali, abantu abaqasheki, wena ubhizi uthi ubekela imali inganakho ukuthi ifunde khona izothola umsebenzi, izothatha phi lo msebenzi lo? Why wena ungathathi imali njengamanje uqale kumabhizinisi amancane, mhlawumbe njengokukhanda ama-cottage, mhlawumbe izindlu zokuqashisa, I don't care, just any small business, then lizo graduate lelo business lizale elinye ube nemali ukuze ingane yakho noma ngathi uyifundile but ukwazi ukuthi no la ekhaya sinayo capital, mhlambe iliphi business wena ongaliqala, mhlambe ingane yenza farming, ngoba vele kuyafana lento yokufunda mase nami ngigraduate by the way, kuhlotshisiwe mawungena ekhaya ziningi ithombe bonke, akekho umuntu ekhaya ongeyona igraduate, but ngeke ngiba advise ukuthi lento yokufunda bafethu asike sithi kuma ngayo kancane manje, let's start businesses. Uyabona mawubuka umuntu oqaphelayo wonke lama foreign agcwele la, nawo cisha sesibambile ukuthi sabantu abangaqapheli, wonke ama businesses amancane asethathe over kuwo, yabo, ngoba nawo acabangela izingane zawo ezweni labo
benza exactly lento esiyenzayo okungaqapheli ukuthi noma nitshela ukuthi izwe lishodelwa imali but uyizibe leyo nto ngoba mangabe konakala kufuna ireaction yakho ibe quicker. IsiZulu sithi inkonyane ikhethwa kusakhanya, nokusho ukuthi kuhle izinto uzenze isikhathi sisekhona ukuze ungayisoli ekugcineni. Uyabona emazweni amaningi abantu abaningi abaqaphelanga, ingakho bonke bebaleka beza la eSouth Africa. But into ebhlungu ke nala eSouth Africa iqiniso lithi izwe lethu lishodelwa imali. Sicela niyiqaphele leyo nto le. Noma kwenzeka nithenga amaphephandaba, vele siyathenga amaphephandaba bafethu. Kunezihloko ezithize ezibhalwayo, niqaphele lezo zihloko. Mayikhona indlela siyibalekele lento okunganaki nokungabi nandaba. Nokuthanda kakhulu entertainment notshwala ingozi lonto leyo ngoba izofaka izingane zethu enkingeni ngoba siyazala bafowethu. Ake sikufunde ukwenza amabhizinisi bese sikubona futhi ukubaluleka kokusupportana thina sisodwa sabantu abamnyama. Njengoba ngumZulu nje mangibona omunye umZulu mhlambe run ibusiness ngikubona ukubaluleka kokusiza umuntu wakithi. Sike sihambe nangale principle ethi charity begins at home ngoba ekugcineni mangabe sibalekela leyo reality izingane zethu bafethu izongena enkingeni. So lento ukuthi izolishodelwa imali ikakhulukazi nini enisema university niqaphele lento, yehlisana ukuphuza kakhulu utshwala, yehlisana entertainment, money is free time mhlambe nikukhuthalela ukuthola incwadi eningayifunda, whether it's a history book, I don't care, any incwadi nje engakwenza umqondo wakho uhlezi awake, ubalekela utshwala, ubalekela entertainment, ungayijwayeli kakhulu lonto izokubambezela enamsebenzi walutho kangako. Umqondo wakho uhlezi ucijile ngoba isikhathi esiphila kusona bafethu sesitough kakhulu. And nasemasontweni asiyeke ukuthi zithi izinto mazonakala bese sithi thina silinda uJesu, uJesu yena ozofika ezosixazululela lezi nkingi. Ukhumbula kuyena uJesu wenza yonke le nonsense eyenzakalayo. Ngoba phela makuthiwa izwe lishodelwa imali okusho ukuthi definitely sure bakhona abantu abagangayo ingakho izwe lishodelwa imali. So akuyena uJesu, akuyona ifault kaJesu leyo. So azikwazi ukuthi izinto mazonakala bese sithi silinda uJesu ngoba cishe naye mayefika I'm sure ayikho into ethena ngayenza. Yabo ngoba kunemithetho esiphila ngaphansi kwayo la ezweni. Naye futhi bambulala ngesikhathi efika la afikela khona bambulala ngoba wafika umuntu engathi uzoshintsha imithetho nani. But ngoba nabantu abasontayo bazovela bakutshela ukuthi kubhale ukuthi ngekhathi zokugcina ngoba nje kube nje ningayinaka kakhulu lonto le. Ngoba okusalayo siyaphila, siphila la emhlabeni, asikufundeni bafethu ukuqaphela lento le iyawuthinta kakhulu umoya wethu, iyawuthinta ayikho into ebhlungu. Yabo nje sesiphetha ukuzwe umuntu ekhala ngokuthi mhlambe yena ngeke avote, labantu abaphethizwe ba corrupt, asho yonke into ayithandayo. Ukukhumbula ukuthi umuntu mangabe esembusweni akangeni ngendluzula embusweni, ithina abantu esiye simkhethe ukuthi thina sithemba lo ukuthi uzophatha izwe lethu. Engicabanga ukuthi ukube sabantu abaqaphelayo nemiqondo yethu isebenza ngendlela, mhlambe ngaba akekho umuntu othi mina ngeke ngize ngivote ngoba ngicabanga ukuthi ayikho into stupid njengaleyo nto leyo ukuthi uthi mina, akuyona futhi into ongaqhosha ngayo leyo. Futhi I'm sure leyo nto ishiwo abantu abangaqapheli ngoba iqiniso lithi izwe ngeke lize lidestroywe noma libulawe yilabantu abaliphethe. Izwe liyobulawa yithi ngokuthi singamisi labantu abasoke belidestroya, and the only way yokubamisa ukuthi singabavoteli sivotela abanye, sitry kanjalo sibashintshanise. Uyabo ngoba nakuliqiniso ukuthi nakuwo wonke lamazwe akhona la eAfrica, ikakhulukazi la kuhlala khona thina abantu abamnyama, siloyal ngalendlela, sitrusta ngalendlela ngisho isidingo singasekho. Umuntu ufuna uyibona into ukuthi iyasebenza noma ayisebenzi, into mayingasasebenzi uyishintshe ufake enye esebenzayo, simple as that, ukuze izwe lethu likwazi ukusurvive. Ngoba iqiniso lithi lelizwe siphila kulo kwakuphila obabamkhulu nabantu abaphemba lelizwe likaphunga nomageba, sebadlule emhlabeni labo bantu.
So asikwazi ukuba loyal kubantu, kufuna sibe loyal ezweni lethu. Umuntu kuhambe afe adlule emhlabeni. So asikwazi ukuba loyal kumuntu. Kufuna sibe loyal ezweni lethu. Uma umuntu sithi siyamethemba akaphatha izwe lethu bese ganga singene inkingeni, lo muntu ufuna gudluzwe kungena omunye, simple as that. Otherwise lento yokuthi silodane sikhuluma iSouth Africa slowly but surely iya kwiZimbabwe bese singaboni ukuthi into ekufuna siyenze ukuze singafiki lapho, lonto ikhombisa ukuthi siyiduphunga and ingane zethu ziyongena enkingeni. Siyabonga abafethu ngokusitsheleka indlebe, izinto ezithi azibe kanje nikujwayele ukuyilalela, kuyonisiza kakhulu lokho. Siyabonga.